And I say jolly, take you push a car khauta. Ke tshwasitse nyamatsane tse kgolo ntse ba dauta. Nkamba ka shegela bankopa. Pula diana shapa mankoko sani. Shapa mankoko sani. Pula diana shapa mankoko sani. Nkamba ka shegela bankopa. Ngigcine kudala kanjani uyadlowa nje. Likuphethe kahle njengeqanda nje. Yazini wena ama-post kaSnow White kwenzakalani? Yo ngathi uSnow White uhleza kuma-post sona. Bheka look. Kwenzakalani like ngifuna ukufind out ababhizi nje. Ungalokhu memeza. Mina ngiyazi ukuthi uSnow White ukuphi. Kodwa nje ungatshela abantu. Uthule ngifuna loya. Sixova loya. Alokha busy. Asafara. Eish. Makasana kuyakhila. Alentwana yami ngisayibona uSgora boss. Hey. Ya Sixova. Khamba kanjani? Khamba kanjani? Ugrand nalela lakho yini ushawa inkinga zomhlaba la? Hayi zingishayi mngana wami ayizungu nje kuphela. Ushawa izungu. Ayizungu mfethu sangishayi. Siyakushaya makasifanele sikushaye nje yami izungu. Awuthi awusukumisa. Asiyeke indaba zezungu oza la. Enjoda azi kunendaba ka ngifuna sithi ukuyidikida nje ixoxe. Awuthi amazi ka unomntana lo Snow White Jo. Ulahlekile Jo. Akaziwi ukuthi uva. Ngoba uhlukumeza umngani wami. Ngiyabona nje ama-post ngize ngiyajika ngendlela ama-post ngiyamangala kwenzakalani what's going on. Hayi uhambile shoma umngani wami la kakhona u-right but I think uhambe noSgora boss angazi angikho sure. Mara la kakhona u-right size siyaxoxa yabo. Hleza ngithesta so akuna next senzakalayo. Yo ugcwele nje ifoni yami umbona. Foni yami ugcwele. Oyindaba zika Snow White sihlezi nje senkundleni zokuxhumana. Into encane nje angayenza. Post Snow White wenze so yazini hayi man. Usifakela ngamehla abantu akaboni usifakela ngamehla abantu. Hayibo phela uphophula umngani wami so manje hawu. Abantu bathanda indaba ubani futhi opostile. Hayi wena ungitshela. Ngiyakutshela akaziwe. Hey man yazi nami mfethu uSgora boss kulamalanga ngisambona. Hayi wena ungitshela mina mfethu. Umgcina nini? Ngigcine kudala mfethu sekunamaviki nje ngingamboni. After i-competition phela mfethu singamgcina ngayo i-competition amalanga ngalelo langa lelo. Angithi manje lapha na ku-competition mfethu sapayiziseka. After ukupayiziseka mfethu nakho uSgora boss angisamboni. Ngipayiseke kanjani nokho? Mfethu azange sawina mfethu azange sawina. Yini nezuthi indliwe? Ayish mfethu kuningi yazi. Ya. Kodwa mfethu lo muntu lo manje uyangimangaza ukuthi ngoba manje bese kashintsha nje kungasayi understand into yakhe ukuthi ime kanjani yazi. Beka actor uyet nyana. Angazi ke mfethu ukuthi amara njami kangitshela ivari njami ka uyasho ukuthi no wathi awumazi ukuthi uva. Hayi nawo ngathi uyangisolisa nje mfethu aloku ngibuza izinto kanjani mfethu kanti ungazenza umntana ka uyazi nje mina bongazwana lencunzi. Uyakwazi lokho and another kahle nofikanga kahle wena. Ngifike grand out yami ngizwa so cause abantu mfethu basola wena cause lento ipublic into obvious ukuthi uSixova wena bongamfuni ukuthi ngisola wena ungangikhombi kanjalo ungazongiphaphela ungangikhombi kanjalo ungazongiphaphela angiphaphela usola mina angisola out yami ukuthi mina kayika ngikhathazekile ngoSnow White mfethu Lomntana lo mfethu abazali bambuza kimi. Mina ngizothi ukuthi ngihleli kahle kanjani la. Anginandaba nokuthi uhlele kahle. Maybe what if uyagcina ukuhlala so. Umphakathi mfana uzokufuna uzokushaya. Cabanga mina njama yabona nosozingize kuwe so. Danobuye nje uyabona. Kanti ngibuza imibuzo kanje uzongibuza umbhedo nje mfethu. Angithi uyazi ukuthi nami mfethu ngiyakutshela ukuthi ngilahlekelwe umngani la. Umngani wamoqotho mfethu bese hayi kodwa mfethu nawe ukuzama ukuyibukisisa lento le. Baningi babhaya labantu abapostile. Yo, mara Shem, yabona loya Sixova loya. Mina Shem, ngifuna ajeze, usile loya mfana, usile. Wenzeni mke manje Sixova? Ngani, yo, bekamhlukumeza uSnow White la mfana. And futhi angazi noma ukuthi uyamhlukanisa kunathi, angazi because of thina sithu yabo sibamnyama phela uSnow White uyi albino. So maybe uyabandlulula ngazi.
Ayunobutshatsha kahle yini lento ayenzayo. Yabona ulo uSixova akafuni ukuzwa next ngalo ntombazana lo. Akafuni. Why? Angazi phela. Ene mina phela mangicela ukuthi axolise yena wazama ukuxolisa no but benganasho nokuthi uxolise kahle nje. Hayi, Beyisuka from enhlizweni yakhe. Uyayibaxa kuSixova. Uyayibaxa nje. Azayenze lento lena uyayibaxa ngempela Uzongitshela ukuthi abahambanga bobabili. Yasho. Hayi. Ya mara ngenzeka ka ukuthi bahambe boyi-2 because azi ngikhumbula the other time ka ngihleli noScora Boss la angicela ukuthi kumele ngimkhulumele noSnow White indaba lezi yenze competition wathi uthanda uSnow White yena. Phela manje mfethu azi ngakubonisa something nizokumangaza pro wami. Yini Athi ngenele. Nomuntu lo mfethu phela beyangibonisa imessage yabona njengaye. Uyangibuza mfethu ukuthi ngayenzani mangingathiwa angeke asangibona. Ngiyabona ndinakho ndiyabona ifaka ngo-10. Phela mfethu ngihleli nami lana mfethu ngizibuza leyo mbuzo ukuthi le message bekuyi message enjani ngale. Mara nje asithemba ukuthi umngane wami shomo u-right la kakhona makasho mina ungitshela ukuthi u-right. Nganazi ukuthi yabo. Lento mfana kusamele ngifakele ibuko mara ifakele ibuko mfethu yokela ukufakela mina ibuko la ungaze ufike usuke la usuka khona bese uzobuza mina ngoSnow White mfethu kade indaba kaSnow White mfethu mina naye sayiqeda indaba yami naye saba right mara ka uyazazi ukuthi nawe unjani angithi uyivanda lenkinga eziningi mfethu engingayicabanga mfethu hayi ukuthi ucabanga ngoSnow White uyazazi ukuthi unjani ka ngayeke ivandala phela wena right mfethu so ungahlala ke lana mfethu nginikeza wena leyo ndawo sala kodwa ungathathole lo thando kodwa ungathathole lo thando kodwa ungathathole lo thando kodwa ungathathole lo thando thole lo thando Yo mngani ngithi abantu abasakubheki lana bayeza nala kimi bazokufuna like ama-post wona ngani hlala khona lapho ne ngifuna lo Sixova azi ukuthi ubuhlungu kanjani ngizokhuluma naye sharp ngithi kule game saba dominator sigijima kakhulu si aviator wena la ngizela ukuzovakashela wena mukhe wena uvakashela mina futhi ubona thehlala phansi yawu why manje uba rude no uba rude ngiba rude uba rude from when nizovakashela mina angithi umngane wakho unyamalele so ngidecide ukuthi yo nawe ubuyile futhi uzongibuza ngoSnow White umazelephi uyamazi hamba ubuza lo mngane wakho uSixova uyomaziyo mina ngimazelaphi lokhu nibuzana nami uSnow White ukuphi Snow White ukuphi ngathi yimi engimthathile yini sisazondana mina nawe Fatima angikuzondi manje wawu so inkinga ngize moyo right jo ngizocheck umngane wakho yazi umngane wakho jo ngine-care for yena so uma songi-actela uba sona yini jo angikuekutheli inkinga ukuthi ngiyangixaka niza kimi nizongibuza ngoSnow White saqaka uba nomunye uke wafika kuba azokubuza ngoSnow White yo baningi yazi baningi awusho amagama awuthu ngibona Hey wena woza la uyaphi mntana abantu ukhuluma ngani futhi nawe ngikhuluma ngani mntana abantu lahlekile nobhizi lesitrateni ukuphi mntana abantu sawubona mfethu ayikho isawubona uphi mntana abantu uwe futhi bekumathandosi emalangeni yazi mfethu angilalanga ngibona ngidluka ngale ngithi ngothenga umntana abantu ukuphi asihlangani asingendawo kuleleni kwakho thina singendawo mntana abantu lahlekile nobhizi lesitrateni mfethu nawe ukhuluma ngani keke ngikhuluma umntana abantu lahlekile ngikhuluma ngani mntana abantu lahlekile mntana abantu awukhona ukunakeza khe indaba angikhona ukunakeza indaba angeke ngikwazi ngoba umntana abantu lahlekile abazali bakhe bayakhaya lapha abafuna nomntana abantu mntana abantu ne uyazi leyo mntana ukuthi umntana kabani mntana kabani noma ngimazi uma wakhe ingako nami nginakeza mina indaba ngihambela okay masiphathola hleke phi fakhuluma nawe yazi nasiyeke Fatima umunamanga kube nje uyasuthi kunikeza imali nje wambe uyoqhina bo uyeke le ndaba yakhe amanga futhi athi ngihamba ngitshele jo Snow White jo ukuthi ngiyamfuna uma ukuthi uyamazi uzositshelela yena silonge sithongidelelile hamba la hamba ngithe hamba yo awusama waphinde ubuye la
Yo. Maqeda ukukhuluma nawe. Angazi lutho mina. Nomngane wami ulahlekile. Ma- Akekho umuntu Asikhuluma ngomngane wakho mina Okay. la, angikhulumi ngomngane wakho. Mina-ke sengikhuluma ngowami umngani. Yazi inhleko nawe uvele ungiphathisa ikhanda nje kokugcina umuntu akalali ngiyajuluka ebusuku ngicabangana naye lo muntu ekuthiwa ulahlekile. Ngapha umngane wami naye ngisamtholi. Ngapha hey. Kodwa marumakhelwane onjani? Asinandaba nomngane wakho. Asinandaba nomngane wakho. Asinandaba Umuntu nomngane wakho. bangaphumanga kule ndawo le ngiyomoshakalelwa kakhulu kuyomosheka nje impilo yami yonke nje manje imile ingenxa yakho kuse kuyimanje inxa kaThando nabonke laba abanye so manje wena uwe umntana abantu kuphi sifuna ukwazi mangasibhale ukuthi umntana uzongidedela abantu mfethu kuphi ngihambe mangasifuna ukuthi ngenza umntana lezi abantu zinto kuphi bengizenza mangasitshela umntana abantu kuphi ngoba since agcina ukukhuluma la umntana abantu akasabonakali yazi inkosi ingibusisi atholakali lo mntwana nina ngisazonibonisa ukuthi ngubani uzosibonisa sonke ngeke ningikhone phela sonke Hey. Mara Fatima zingikhohliwe mani Mukela makamukela manashi. Serious Jo ngiyamdinga lo muntu lona Jo. Azuma uledi wakhe ngabona ngicela ukuba serious Jo yabo ngeke indaba zokudlala nani. Azuma uledi wakhe izolo Jo ufikile lapha eJardini wazongibuza uSnow White ukuthi Jo angimazi yazi uSnow White Jo ngekhe since sisakhula vele Jo ngimfrostana lamntana. Mina ngimazele. Umngani wakhe akakushiyelanga i-text inyanga samthi. ayishemna angilazi nje nale khanda ukuthi khande linjani leli yazi wena uzoshela makhelana awunamapilisi la uyekele lento anginawo ngiyengikuphe futhi uzoshela esihogweni ishumi lona awunalo ufunana neshumi usafunana neshumi umntana abantu alahlekile usafunana neshumi angilazi ikhanda leli ukuthi ikhanda linjani nama voice nje akhala ekhanda lami angazi ukuthi into engizoyithini ke manje le Serious vele. Angazi lutho wayi. Okay, sela akunankinga ke. Akuna stress. Isithemba ukuthi ngiqambile amanga ne. Okay. awuweza wena soyahlanya wena la ngahlanya soyahlanya makhelwane soyahlanya wena ayike soyahlanya angazi ke awunalo ishumi makhelwane ishumlani umntana abantu alahlekile ishumlani Ngithwele amandla bana bakapha mo Sake lazipi azibandlane Ngithwele amandla bangamona azibandlane Ayikhala banyatsa jo Ngithwele amandla bana bamkhatha jo Sake lazipi azibandlane indaba lazala isitovu zihlala phansi uzwile lokhu njani isitovu uthi uyahlanya cha ngizwanga yazi yo bathi uyahlanya ngithi bathi ubani khaya intombazane bathi ubani lemhlophe le ibona emhlophe ekhohle igama layo ledumile ya ngiyayibona le konje bathi ubani igama layo Snow White ya uSnow White bathi unyamalela ngithi angazi usixova phakathi kanjani manje bathi bamhlanyisile abakabogeli ke hey Slovo yimi lo muntu lo hayi kwenzakalani athi ngumbulali hayi asimbulali or ngimbulele hayi angimbulala nami ngizwa ngodone ngale nje ngihlangane naye sekangitshela indaba lezi ngimangela ukuthi yibani Sixova wonke lo ama-vlog sekayahlanya. ngiyaqala ukuzwa indaba ezikanje hayi indaba ngathi zangiphuthela la eSlovo yeah hayi angimbulala uskora akekho nalo akekho hayi singumbulali mina hayi mina singumbulali mina ngumbulali mina asingumbulali hayi singumbulali mina ngumbulali asimbulali Imbulele. Kanti uhlala lapho wena kanti yazi. my worries Umceni nje Snow White.
Dala kanjani angisamboni nje. Ngisamboni nhlobo. Kunzima okwala isilova kunzima shimi. Kunzima. Mara uDon umuntu one-information ephelele yabona ngizobuza yena ukuthi kwenzakalani ngosixova. Ngoba uxova uyangiwarisha yo. Phela bese sekatrend acabanga manje sekayahlanye. Ngihlangane naye kari ngiyangiza manje njengoba ngizwa ku. Ngihlangane naye lapha ngithi yo. Hayi umacala hayi sezimashaka amampela straight hayi. Ngize ngiyazwa ukuthi kwenzakalani. Ngaze ngahleka nokuhleka. Bese kodwa uNkulunkulu azangixolele shimi. Angixolele. Hayi. Zagowa mos. Yimi engimbulele. Yimi engimbulele. Ngimbulele. Hayi angimbulala. Azange ngimbulale. Ule maybe use-America or use-Zimbabwe. Uphila impilo yakho ungimele. Ungimele mina lapha khona. Ungimele. Hayi mina umelanga. Yo, uthi umele mina. Ngumbulali mina. Ngumbulali mina. Ungibhekele. Uthi ngumbulali mina. Manje ngumbulali mina. Angimbulala. Uhambile uzihambele ungimele lapha khona. Okay. Uthi ngumbulali mina. Ngumbulali mina. Hola, taba. Kamba kanjani mngani wami? Mina nonke iskopa semfethi ipo. Ngifuna lesi ntwana. Nawe ntwana yami so uyehlisa isikali kulokho. Ndoda faka imali uzothola lethi chacha. Suka. Ndoda, ngisakutshela ntwana yami. Hey, Kambani. ntwana lo mntana lo Snow White mfethu ulahlekile Joe. Indaba zanini? Ekawu. Na 3 weeks week mfethu mntana lahlekile. Ungibona so ngangine stress Joe and lo mntana lo bekumele ngirecorda nayo sishaya track I-track? yaka. Lapha yini iphi ezophuma Le le izophuma le ama low pass yaka. And no so zangatholakala so ka kunzima because even abazali bakhe kabangibuza ukuthi kwenzakalani. Vele kwenzakalani ngoba phela wena mina ka umuntu abona ngijelivari jam ke sondela. Mina kantwana mina ngisolo isixuva njalo. Isixova. Manje ijava zini? Ngiyawuzwa lama hemhem bathi isixova hayi. Uyami-entry hendoda uqaba. le ama-vlog Le ama-vlog mfethu bathi yami-entry. Kanjani manje? And no into ebuhlungu no. Ngani ukuthi uyoyizola mawuqeda ukuhamba bafika nawo uDon ezongibuza ngoSnow White. Hey lo uyayithanda indaba ke Ubhuti wakho Ngiyamazi ngathi bamgcabile umlomo wakhe. akasengiphoxa ngake ngokuthi nami ngimphoxile. Phela asihlanganisi lutho mina naye. Hawu Sixova lona. useyahlanya vele ngempela. Yeyi wena. Khande elikhulu wena. Umisephi uSnow White? Ukuphi uSnow White? Wayithela kangaka umageza. Abashanya labo mageza basekasla. Angithi abangayidate bahambile vele imali ngisekho. Yabona ndoda wokuqala uthengile yena ngakala mina. Kangisakutshela mfana. Ukawu uyami-entries and no mina njengoba bengimsola sokuthi usixova uye kawu. Maybe mhlawumbe ubulala uSnow White noma umkidnaphile or umenze lento amenze yona. But thinking into engishayayo usixova kanjani no sekayahlala. Hayi ndoda mara vele ka. Ngoba Yazongikidnapha kanjani ihlanye? ayihlanya kanjani ka? Ngoba mhlawumbe umbulele bese wasangana phela yazazi izinto zomhlaba zinjani. Mfana ane uyasho. Yakutshela phela Mhlawumbe kungenzeka ne. wena i-newspaper like asangazi kanjani ungazazi indaba. Ndoda kumele uze ne-information egcwele. Ngithi yazi ka uSnow White kana ngigcwele ngalo mntana lo yakha. Uzojumpa le line umisephi uSnow White? Sifunani? Umisephi? Sifuna ingane yabantu la. Uthi yeke ngena uma yenduni. Sifuna ingane yabantu. Ngani lo muntu ngathi uyahlanya. Uyahlanya lo muntu.
njayami so nginekhefu yena njayami Since sivale iy'kole ndoda ney'ngane azisaveli ngala. ngiyamisa Akamisa ndoda yazi. keep on pushing mntwana bonami abastreami ngoma zami bastreami abalike amafilimu nabomvex still abasubscribe mfethu makasoloko losiphusha mntwana God knows nami nganoso ngiphuma ngiyofuna uSnow White uNkulunkulu uzoba nami Uyomfuna? mntwana kangizothini njayami Alright, sharp. hayi seyiceda mngani wami stream album lami wena Hayi ngiyakuzwa. ya mfethu Tekisani yaseSlovo. mhlathu wakho wena Uze nezinye. Yakwazi phela wena. Hawu. Siqova. Siqova. Ukubuza ukuthi umisephi Snow White. Umisephi? Hawu, usiphendule phela umngani wami uyena. Ufile? Mngani, Siqova sakucala isitshele ukuthi umisephi. Sitshele sohamba. Ubulala uSnow White. Mngani. Sakucala. Mngani, na? Ngibulele. Ufile. Ngibulele. Niyalwa. Yimi ngimbulele. Ngimbulele. Hayi angimbulala. Azange ngimbulale. Ule maybe use-America or use-Zimbabwe. Uphila impilo yakho ungimele. Ungimele mina lapha khona. Ungimele. Hayi mina umelanga. Yo, uthi umele mina. Ngumbulali mina. Ngumbulali mina. Ungibhekele. Uthi ngumbulali mina. Manje ngumbulali mina. Angimbulala. Uhambile uzambele ungimele lapha khona. Njani mzala? wena Bafethu mina ngifuna ningisize yazi. Na? Nangisiqova sekayahlanya and ngiyazi nokuthi uSnow White akahambanga ukhona. hayi wena mara Fatima sonke lesikhathi lesibowazi wena amara yabo awungenza isiphukuphuku wena awungenza isiphukuphuku shoot nabo wazi Bengazi. bongazi kanjani ingane wakhazi Bengazi mntaka hawu. Ngakutshela amanga kodwa. kanjani nakho umngane wakho ukhuluma iqiniso manje mara Fatimine kwenza ukuthi usifihlele iqiniso ngizile kuwe wangihlafuna wakhumbula ungihlafuna yakhumbula ungihlafuna ukuthi uSiqova naye yabona ama-consequences okuhlukumeza mara kabuhlungu so abantwana. umbonile uSiqova manje impilo omunye umntana nimoshe kanjani umbonile omunye umntana manje sekayahlanya ugijimisa abantu manje uba yiphara uSiqova the best vlogger inkasi bheka uyahleka imnandi lento kuwe yamamatheka kumnandi hayi qhubeka unyubule uNkulunkulu ngiyabona namhlanje ngiyakuqalekisa wena Fatima uyathi uNkulunkulu ngiyakutshela ngathi ungaba yiphara nawe nawe ungaba yiphara ayikho fele into eniyenza ayikho fele yini into engakho right uSiqova yenzile ngimthumela ukuthi ayohlanya. but wena kube bowukhulumile iqiniso ukuthi uSnow White ukhona and uyaphila omunye umntana kuba akekho so Hayi-ke bengeke ngize ngikhuluma uSnow White ngitshela ukuthi manje-ke wena uthini-ke ngempilo kaSiqova lesemoshakele. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vex Wadamusotu. Let's stand together against GBV. Every voice matters.
and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change.